Yebo ke siphinde ngempela sibikele sikwamukele ke esesesiwombeni ke sesibili lapha ke uMaskandi insizwa ecula uMaskandi zitholele ke phezulu ke neqembu ke leinsizwa ke ecula ke hip hop ngephula ke loBhutshuzwayo silapha ke eAW Mola ke Stadium eUJ umdlalo ke ngempela ke owaziwa ngeGerman 2 celebrate ke soccer tournament esekungewesibili ke siyeke lapha ke Kevin iteam kaMaskandi ihamba phambili ke ngegoli ke elilodwa eqandeni igoli eshawe nguReggie Ndlovu oMaphensela bese kuthi ke ngapha ke ayinsizwa nje hip hop bekuyiqanda ke amathuba ngempela esombeni sokuqala nje abebakhulu kakhulu abemaningi eteamini kaMaskandi nayo ke futhi hip hop uyakwazi ukuthi wathole nakuba kuMaskandi ke ubaphethe nje ke ngempela umdlalo nje wonke futhi ke uhamba phambili uMaskandi nje kufanele ngempela nalapha ke esombeni ke sesibili nje basiqalile nje ngizama ukubheka la inhlangothi ke zombili engathi ke ushintsho alukho olwenzekile engikubona ke kunensizwa ke la ewomaphayo ke eteamini ke ye hip hop ngathi ke umfoka Shandu loya egqoke ujezi 15 athi ke uZamani insizwa ke le siyazi kakhulu la emidlalweni kamabona kude yebo ke ngempela nangu ke esondela shuthi ke bazokwenza ke ushintsho ebhola ke manje lapho ungenile ke uCasper nango ke manje ke ayungenile ke uCasper Nyovesi insizwa yashaya igoli elikhulu kule mdlalo ke edlule ake manje uMaskandi ibhola luwinile ngahle ngena igoli uShonga wazi uShonga wavela waqhamazela nje ngempela waphathwa amatata ngoba isikhathi ube naso sonke ukhululekile ispace bamnikezile indawo yonke ingeyakhe abe ukuthi alungisa nje kahle bese phasa kodwa ke nalo ke manje ibhola lapha la ke emuva ephethwe ke iqembu layo ke lapha ihip hop asele balahla lathola ke manje lapho ulungelo Vilani anguvilani athi ajubula ha lakhala 2 uMaskandi kanti ke lapha not hip hop uphuza isopo uMaskandi uphuza isopo futhi uliphuza ungalipholisile baliphuza bahleli babhala u4 uthola ibhola ngempela engaphandle kancane nje kwe18 olungelo Vilane aselipholisha wathi ke bona ngibulale la ngempela ugoalkeeper waya waphelela ayilahlala lapha yake ekutheleke ngempela ke kufa Paul njengoba manje ke sithi ke thuke uMaskandi kanti ke not hip hop ayibonakale ngempela lapha ke AW Mola ke Stadium iqembu likaMaskandi ngempela ayiyabonakala ngaphethe alizile lizodlala lize ngomsebenzi ambeke phansi ke lapha na ukhuba iyona ke insizwa uDonald kodwa ke uyambamba uyamvusa uthi hayi nxa semfoka mphungose akuliwa nangokudlule ke waqola kuvilane njengoba namhlanje ke esekolile ifree kick lela ezothathwa ke izinsizwa kaMaskandi khona ke uReggie eduze kwebhola ayikhona ke na uShonga wasethi hamba waseliphasa uReggie nikeza lapha na uVilane awungela v18 wabuya indoda madoda ayisayiqedile indoda uVilane ayiwasengasheshi ayisikhulu manje ibhola sisusiwe ke manje liphethwe lapho yena lapha uJunior Khanya anikeza uPick Zulu athi manje inkabi manje libeke ngale yana ibhola liyeza ke manje libuza la lapha ihip hop asebeliveza manje angibaba kaValto unespeed uyangena 18 wangena 18 phakathi waseliphasa ethi ufuna uKheswa la ngafika lithola ke manje lapho uZamani wasabalaza mfaka but ayikhona athi ke uyazama lapha na uShandu bhola ke lakhe liphumele nje ngaphandle kodwa ke abesexolisa uMaskandi ke awukalenzi ke uwona ke ushintsho kanti ke lapha ebhentshini zikhona insizwa ngiyayibona
bakhona ke lapha Somntwana khona ke lapha uGatsheni ngathi khona Qhosha ngokwenza kwakhe khona uThandazane akumanje uPhikizulu engadubulana kodwa baningi phezu kwakhe alimanje iPholi Junior Khanye wasebenza ugoalkeeper liphela ukusaphatha eJunior Khanye futhi akumanje bambeka phansi wathi lo Pepe free kick awuma ngaba ise 18 hayibo hamba besinda abaka Maskandi ngathi ke ingaphandle kancane ka 18 cishe ke kudaleka ingozi nayona imbi yona enza ke ushintsho lesithathu abe hip hop kuvele ngempela ke team ke esuke iza ngemumva noma ikhombisa ukuthi izinto azihambeli kahle iyona kufanele ilungise okwamanje akukho Maskandi ongakulungisa ayi free kick ke manje iyona ke ezoshawa lapha ke ayibo ha atholile ngekhanda ngempela lapha ke yena ke uPhikizulu ngempela ugoalkeeper ubeyozwa ke ngeingane lezi egathi ibhola ngale ngaphandle ukuthi ke nanti ibhola ke la Phikizulu iphumeleke ngaphandle abuye ke sele i-goal kick ezosuswa ke lapha uyena ke uMaskandi ayikusenjalo ngempela kuMaskandi uhamba phambili ngamakholi ke amabili ke eqandeni igoli ka Reggie Ndlovu nalungelo Vilane izinto ngempela ke zibukeka zingekho lula ngempela kuMaskandi angisho umqeqeshi wawo uMaskandi uyimele nje ukuthi manje ke ayibamemeze bakhombisa ukuthi hayi madoda ipali kaligcwali amagoli awagcini angenele mina goal kick ke manje ezoshawa ke manje goalkeeper kaMaskandi liphezulu emoyeni manje bayifuna lapha na uReggie azabalaza kodwa ibhola manje libuya nayo lapha na hip hop base belibeka lapha esingeni sesenta ayejike ebheke emuva kodwa abaliqale phansi akumanje uDonald manje ibhola ngaliphasi kahle kodwa lifike lapha umdlalo ngakubo angilapha uJunior Khanye akumanje uJunior ubulala indoda athi uvilane ngimdala phosiwe manje ibhola ngesikhulu esijumu khona hip hop ngathi ke ziningi kakhulu inguquko ezenzile just number 7 futhi ushintshile bekade kuhlohi ke esombeni sokuqala cishe bane inguquko ezine noma ke eyinhlanu bangaphosisi just number 7 ungenile wangena just number 11 wangena just number 15 kwangena ke Casper ke University ngathi impela ke benza inguquko amahlandla ke amane kanti ngapha kuMaskandi ke awukenzi lutho manje ibhola liphezulu emoyeni manje le hip hop yona ke ehlaselayo lala basalifuka kodwa liphezulu emoyeni khona uJaiva zimnike ayibeka manje ekhanda athi ubeka bemdlale kabi ke lapha ke Jaiva ke zimnike athi ke nompempe ke ngoba ke nina be hip hop animdlali kahle uJaiva cela ke ibhola ke nilibeke phansi kube ke iyona ke i-free kick esombeni ke sesibili silemzuzu ke ngempela ke engaphansi kwelishumi isombe ke siqalile kodwa ke sengenile ke igoli elishawe ke team kaMaskandi ebelengeza ke iscore ke nokho lenza ke u2-0 uma ngase kwenzeke la uthola ukuthi iqembu likaMaskandi lihambe ke lithole ke igoli lesithathu lokho ngabe sekusho ukuthi impela ke i-hip hop liyayishonela i-hip hop kuyayiphinda okwayehlela ngonyaka ophelile aloke manje ke ibhola lizana i-hip hop awuthi Maskandi ke umningi ngapha ngasemuva ayikodwa manje la manje i-hip hop obaba kaValdo ayibhekene noJaiva zimnika shaya slide tackle alivimbe le bhola liphumele ngaphandle libuye ke manje lizophosa liphosa yona lapha na i-hip hop yebo ngaphela ke sixolise ke ngokuthi ke buye sanqamuka ekhona bese kasekulungisa lapha
kodwa ke izinto azikashintshi ke ngempela ke ephotini akuseyilona seyiwona kamagoli amabili kuMaskandi kanti ke iqanda kwi-hip hop bhola ke lile emuva manje kuyena uDonald abese manje libeka lapha esingeni sesenta beqi center kancane iyashoshela ke manje hip hop ayivimbe lonto leyo gatsheni aselihlaba hlasa kulahla ukwazi Backline kaMaskandi ubukeka ngempela ke awukhaliphe kakhulu Backline kaMaskandi ukhalipheke nje kakhulu Aloke manje ke ibhola ke manje ezama kubangena Junior Khanye alixosheke lapha yena uRed nakumanje uKhuzani waphuma yedwa uKhuzani nakuKhuzani Khuzani wasebenza ugoalkeeper Abantu bakababa Ale manje ibhola buyela manje lapha iqembu kaMaskandi wathi aphumela ngaphandle kulokho uKhuzani wathola isipho asinikeza uReji uthi uReji Khuzani nasi isipho sakhe nakumanje uKhuzani engasaliveza na uyaliveza Khuzani ukhona uReji lapho macala lavundla nobuso bamapali ibhola lakheke lapha umfaka Mpungose Thuka ibhola liphumanga libuya naye lapha noReji nalithuba nakuVilani wafanisa Vilani laphuma eceleni kwepali kancane ibhola kaVilani lisukile ke manje ibhola la ke manje hip hop iyaphuthuma akumanje lapha kuyena uJunior Khanye uyabasondela ushot phosa ngestyle funa bakavatule speed ukhona kade lapha ukwazi laphuma ngaphandle ibhola kwathiwa ke akudala ke igoal kick uma ngaba ihip hop izolithola igoli kube u2-1 isifuna igoli lokulinganisa uMaskandi usuhlayela ovalweni uzosisola ngikushisa lokhu maningi kakhulu amathuba abawatholayo kodwa ke lutho ngempela ke kwasebenzisa akumanje lapha na uReji ngathi usekhathele umapensela Aloke manje ke ibhola nakumanje lapho Junior Khanye asama ke manje ulibeka phansi anikeza uBig Zulu osehlehlile ke manje ngathi uze wenza lapha esingeni sesenta kancane uzoyilanda manje likuyena ke manje uInkabi uBig Zulu anikeze lapha yena lapha uJunior Khanye eTapeta efuna ngale jersey number 7 anikeze lapha efuna uCasper bemvimba nakumanje inkomo Sheffield athi ufuna uKhuzani alivimbe lapha uDonald anikeze lapha jersey number 12 kwi-hip hop asebenza lishasa kulahla athi ufuna ngalo bakavaldo uyamthola acime kamnandi angele phakathi kwabo nakumanje lindo abafanele lindo sebenza ugoalkeeper kaMaskandi ake manje ibhola ke mali ibuya lapha na uNjini afana amajobe manje akulapha uNjini uyeza wakhona uKhuzani bayalicela angimanje washela Khuzani wavele Kuba Aloke manje ibhola lapho uMsheffield esingeni sesena alishaya liphezulu emoyeni liyabuya ibuya naye manje iphopha lihlaba ngesithende uShandu anikeze lapha na Junior Khanye angimanje uJune angimanje uKhanye ayalifasa livala bavaldo wathiwa offside ebhentshini likaMaskandi engathi ke khona ke ogqoka ebhentshini kaMaskandi bafuna ukwenza ke ushintsho insizwe egqokayo ke lapha umfaka Mkhwane ihobosha owaziwa kakhulu ngelikanjoko emculweni kaMaskandi uyena ngempela ozothi ke angene kanti ngapha ke bamkhiphela ngaphandle ke uDonald ngapha kwi-hip hop benza ke ushintsho lwesihlanu angazi ke noma mhlambe ke inguquko zikaliwe na kodwa ke ngokwebhola ke kufuna ngabe sekungelokugcina
ibhola ke manje liphethe kuyena ugoalkeeper wayo lapha i-hip hop asebeliqala phansi kuzana uyapressa kodwa belinikeze ugoalkeeper akumanje lapho ugoalkeeper bayapressa futhi uyaya lapho nje aliphe madoda khona umkhoba azowenza lapha emumva abayi-hip hop kodwa nabakwazile-ke ukuphuma abeyishaya ithende ngampela umfoka Shandu ake manje beliveza kodwa manje anikele ngalo nontencane uyaganga waphisana ngalo libuya nayo i-hip hop hayi manje i-hip hop esinginisesenda bazama balincenga bathola ngapha ke Junior Khanya izomshiyana agijima alifica uJunior alithole kuntencane alishayisa kulahla kodwa liphumi ngaphandle ukhona uKhuzani uyaya ke lapha uMapensela aphume kuqala ugoalkeeper aleluse ke ibhola ezeliphumele ngaphandle kudaleke i-goal kick yayo ke lapha i-hip hop kuze kube manje ngempela ke umdlalo eke usavuna wona ke uMaskandi nakuba kuMaskandi uhamba phambili ngamagoli ke amabili eqandeni igoli ke lishawe lapha nguyena ke uReggie Ndlovu ngesombe sokuqala laphinde ke lashawa insizwa lana uLungelo Vilane ngesombe ke sesibili uyaphuma ke uKhuzani kuzongena ke uNjokwe base bexhawulana ngempela naye ke ushaya izandla yabonga uKhuzani ukuthi hayi madoda ayinikunekile akuvuma ngakhona uwatholile amathuba kodwa kwangasebenzeka ukuthi sebefaka lapha ke uNjokwe njengamanje ke lapha ke ayibhola ke izoba i-throw in ayizophoswa ke lapha i-team ke yaMaskandi bayihambela nje kahle konke encane agijime uPhikizulu athi ndoda mina phela uthi yabona ke lempempe ngimnika ibhola yena uyaliyeka kusenjalo ke not hip hop not ke futhi lapha not hip hop kanti ngamagoli amabili kuMaskandi ibhola ke manje umdlalo komele lizophoswa ke ibhola liphoswe lapha ke insizwa lapha yakwaZondi untencane entencane ke manje ulibambile ke ibhola wase ke unompempe yambiza uthi ke oh madoda wenzani untencane untencane bambhala bamnika ikhadi okumosha isikhathi ashaya ibhola sakulidikila usene yellow card amnikeza i-red card unompempe untencane uphumele ngaphandle njengamanje i-team kaMaskandi idlala ayisaphelele angenasidingo ke nokho kwenziwa ke umfoka Zondi phosile ke manje ibhola lapha na uNgelovi efuna lapha na uNjokwe untencane ke ngempela ke ukucindezela ke i-team lokho akwenzile ngokungenasidingo ngempela ke aloke manje ke ibhola liphethe ke yona lapha ke hip hop iyeze ke manje engahle ke manje ibe neadvantage yokuthi abasaphelele wafika kodwa ukwazi lo mdlalo ibhola ke ngathi bamshayile ukwazi bamshayile wase kusuka ke iqongololo umdlalo ke mkhulu kakhulu ke manje ke ngathi ke kube khona isandla esisebenzile ngibone ke ukwazi insele ke ewaphansi lapha emva kokuhlangana ke nensizwa ke edlalela ke i-hip hop ke bawotha ke ubomvu ke kodwa kuvilana ukhombisa sawunto ngathi akayile ukuyola uyobuza ngoba ufika izandla uzibambe ngemuva sijwayele ukuyibona ke into kanjena mangabe kudlala ke iDerby hayi ngathi ke abantu ke babona ke okunye ngizwa kumsindo la ngaphandle isilungisekile kodwa ke isimo lesi ke sale inxushunxushe ezikhona ibhola ke kube i-free kick yayo ke lapha i-hip hop likuphikizulu manje ufuna ngale ke lapho just number 7 i-hip hop ayivimbe Jivers imnike bengisakusho la ukuthi ke emidlalweni ngempela osuke unetempo ke ephezulu njengalona ke umdlalo lo osocishe ke ufane ke neDerby we-hip hop ke noMaskandi uhleze ungowamagqubu so ke izimo ezikanjena siye siyibone ke emidlalweni ke efana ke noSoweto Derby lapha khona ke osuke ubona ukuthi ke ama team ngempela insizwa ke macala zikhushukele ke umoya uphezulu
yebo ke manje ngathi ke izokwenza ke ushintsho futhi yona ke ihip hop engingazi ngempela noma ke lusawubasiza noma ke sekukhona ke isikhala abasibonayo emva kokuthi ke i-team kaMaskandi ke ingasaphelele njengoba ke unto encane esekhishwe ke nge-red card. Phula ke manje uvilane ushayile ethi ufuna lapha umfana wamajobe limeqa libuya ke lapha waphinde walwina futhi unjini akumanje unjini manje uyasondela uyalibiza ushonga uyamfuna lingafiki kuyena ukhona unjogo uyazabalaza alithole unjogo asifake kubantu asale phansi unjogo uzabalaza aliwini unjini alinikeze ushonga akumanje ushonga libuyisela kunjini alishelo lungelo vilane kuthi wevi athi uzama ukushaya ipale phume ke eceleni ke kwepali ke ibhola ke lakhe ayena ke ulungelo vilane asusile ke manje ibhola ke team ke lapha ke hip hop naku manje ezana lapha uJunior Khanya anikeze lapha uBig Zulu ayithele ngabandayo alibeke emva kancane belishayisa kulahla be hip hop elihethe lapha na udlawo ukomshefile kodwa liphinde libuya nabo futhi abe Maskandi lilapha ke manje kunjini unjini manje uyabheka athi ufuna unjogo kuthiwe offside ngathi ke ushonga akazwanga impempe ukuthi ke seyikhalile kodwa ngobona kwami ngathi ke unjogo be offside angikho sure ayiphola ke manje liphethe yona lapha i-team ke hip hop abuya nalo ke manje awuBig Zulu ke nje usebuya impela ke uzodlala ke eswini futhi ke umsebenzi wakhe ubukeke wenza kahle ukuthi yikho ke phela i-team eseyithole kanzima angimanje ulungelo vilane athi uyayiveza kodwa ke manje ibuye ne-hip hop aloke manje i-hip hop sivula imbobo kakhulu ke manje i-team Maskandi esingene center sebebuka bedlala behlukene ango lapha ke manje baba kaValdo ayilapha ubheke noJaiva zimnika uyalitapeta waselishasa ngesitayela anikeze lapha uthi number 12 eliveza akho umuntu lithole uReji angumapensela usemuva manje umapensela ubheke noCasper Nyovesa akasixaka ngokumaka uCasper lisekuyena uReji angathi aliveze nami uyaliveza manje ufuna umfana wamajoba hayi khona kungenzeka sekukhona ke nokukhathala kubanye abadlali ke ba team Maskandi alafuna manje emuva bazama ukulincenga lapha ukuyihlanganisa bonakala abaye hip hop ako manje libuya uJunior Khanya mekwaliphatha lisiya phambili athi yamthola baba kaValdo bemvimba libuye noReji angimanje uReji sikaza abese ishintsha ufuna ngapha ushonga uzomthola nami ayi kodwa bemvimbe ushonga asabalaze ushonga uzolithola na ushonga akona begcine bemthathela ushonga akalapho chest number 12 waye lapha na hip hop engasaphase nami engena ngaphakathi eshelo uBig Zulu asebenza Jaiva zimnike udlala sehleli phansi uBig Zulu alithola iphola Jaiva akhuze ukuthi nompempe athi Big Zulu asidlali kanje inkabi awehle umoya ithimuke lapha ye hip hop uma ngabe kuphela kanje isenalo ke ithuba angimanje lapha na ushonga eqashuka angimanje ushonga ungaphandle kancane kwa18 engene 18 ethi aliveza la manje ushonga futhi alishelo vilane ngaphandle unkelo vim asivalele unkelo vim uyalithola nami angene nabo uzoyiveza nami angimanje uvilane unkelo vim ayivalisa indiyotha bese ishelo ushonga lapha ngaphandle angimanje ushonga phezu kwepali bekuyena lapha ke umfana wamajobe ke unjini abafana bamajobe ke bajinje ke amakhanda bobabili abomvu uzokhumbula kana ngokudlule ke babejinje amakhanda abafana bamajobe kunguyena ke lapha ushonga no Sicebulane ke ongasekho ke emhlabeni ngathi ke umoya wakhe ngalala ngokuthula ale wini ke kuMaskandi ngicabanga ukuthi ke iyobe ke isho likhulu okuyofanele ngempela bayidlale bayibheke madoda nangu Big Zulu ephusha ulungelo vilane uthi uBig Zulu ngenze njani uma emphambi kwami umdlalo ke manje umile
anake free kick maJaiva zimnika isithuso esikhulu isiduma anikeze uvilana elishiya noShonga uShonga nangu manje walifica uShonga akumanje uShonga ebuya nalo ngaphakathi alishiya nangu ngelovi uzoyiveza nami ayibambezela uvilana umile manje akaboni umuntu aqhamuka lapha unjini akumanje unjini umfoka Sithole esale phansi ebuya nalo manje lapha hip hop litheli lapha manje kuyena uJunior Khanya uyayiveza ubathemba ispeed ubaba kaValdo asebenze ugoalkeeper ngekhanda nangu Casper alithathe kodwa lapha uGatsheni athi ke unompempe ke umdlalo ume baba kaValdo awumdlalisanga kahle ugoalkeeper ke kaMaskandi ke yona ke la insizwa uphilane kusenjalo ngempela ke ebhodini azikashitshi ke izinto amagoli ke amabili ngapha ku team Maskandi kanti ke iqanda ke kwi hip hop ebukeka ngempela ke hip hop ke izinto ke zihambela ke zingayihambeli kahle ngokuthi ke ngoba kuMaskandi ungasaphelele azikho iziwombe noma into etheni esayivezile ukukhomba ukuthi ke badlala ke nabantu ke abashodayo athi ke uMaskandi ke nawo ke ulokhe uyenze njalo nje imizamo yokuthola ke igoli ke lesithathu umdlalo ke manje umile kunjalo nje khona ke insizwa futhi ke egqoke jersey number 6 lapha na ke ebenchini ayizothi ke ingene lapha kwezayo lapha kwezayo ke la hip hop ayibo ngathi uMufasa nje lo bizwayo Mufasa waphuma ngempela uCasper Nyovesi eqeda ke ngena ke ayikho ke into etheni ke ayenzile yena ke lapha Mufasa bamfake bamkhipha ke manje iphona manje uShonga alithuba ladlula phambi kobusa bamapali kodwa ayikasuka inkozi lisa naye lapha na unjini akumanje unjini ayibuyisele emuva kuRich akumanje uRich ayishiye phansi indoda uRich bakuthanda lokho abantu aliveza ngathi noma uyashana noma uyaphasa nami balivimbe kodwa ibuye ke manje lapha na hip hop uyatapeta emuva madoda basabalaza nje bathola nakumanje unjoka naye lapha elishiya naye lapha ungelovi akumanje uvilana asika ayatapeta uvilana ishintsha indoda kamnandi bese liveza alishiyana kuShonga alibeka ethi nakuShonga hawu madoda kudaleka igoli kick kodwa ngathi abamdlala kahle uShonga okudala ukuthi aphazamiseke kule shot ebeyizama akumanje lapha na uBig Zulu eBig Zulu manje uyabheka akaboni umuntu avele kodwa lapha jersey number 7 abese leshiyana lapha Junior Khanya iveza ayishintshile ke manje lingapho ukhona Jaiva zimnike ayizawalaza uJaiva zimnike kodwa belithola lapha abaye lapha hip hop lapha ke manje ku hip hop iyona ke manje ehlaselayo Big Zulu athi ayiveza iphase ngamumva alibeke esifubeni emzini endlini kaNembeza lapha na uRich akumanje uMapensela ayishintshe uMapensela ufuna uShonga uyamthola uShonga akumanje uShonga anikeza uNjongo nakunjo madoda la ngafika ibhola kunjokwe abomuhle ngaphela kumnyakazo ayinomqondo nje kaShonga libuya nako manje hip hop abamvimba kodwa lapha uzamana ishandi lefinja lapha uJaiva zimnike libuyele manje kodwa la hip hop lapha uJunior Khanya nikeza baba kaValdo kazeshayena balivimba ibhola lakhe akumanje baba kaValdo asala phansi umlindo amake kabi kodwa unjini kudaleke lapha ke free kick ezoshawa ke iyona ke la iteam ke kameli team ye hip hop ilandele emuva ngempela ke ngeqanda ke kuze kube manje ngempela ke not hip hop thuke uMaskandi ayisilapha ke AW Mula Stadium ke yilona usuka kade kwasalindiwe lolo zibe enkulu kakhulu ke izinkulumo kulama team mabili njengoba ke sehlangana okwesithathu kanti ke uMaskandi mawunqobe namhlanje uyobeka unqoba okwesibili angijula Khanya ayiveza lalikhanda bahluleke uyiheader phumele ngaphandle ibhola kudaleke lapha ke yona ke i-goal kick kaMaskandi kunensizwa ke la elele phansi lapha e18 ngathi ke obengithi ukwazi ngathi ke uGatsheni uma ngabe ngingaphosisi bayangena ke abosizo lokuqala ukuthi ke beyombheka ukuthi ke ngabe ngempela ke usesimeni ke esihle na omfoka Ndlovu
insizwa ke nje yaphansi le ophongolo. Yebo ke umdlalo usamile kunjalo ke ngicabanga ukuthi ke i-team ye hip hop khona ke intombazane ke ebiyiphethe ngoba umthetho la uthi ke iqembu neqembu fanele libeke nomdlali ke obulili ke besifazane ozothi angene ke engathi ke uHlori lapha esombeni sokuqala kwi-hip hop ke ube ngowesifazane ke odlale futhi kahle kakhulu yena ke uHlori ngapha ke ethimini ke kaMaskandi ngibona begqoke intokazi ke sencane emculweni ebizwa koNatasha ke K gqoke ujersey number 12 ngathi yena ke zongena aba ke ocoach ke bakhe bemkhombisa Nkosi yami usemncane yena kodwa kushuthi ke i-team kaMaskandi bayamthemba bathema bebheka nje kubaculi bambona kuyena ke akufuna beze naye namhlanje ngoba ngokudlule babephethe ke enye intokazi ke akwandunakazi aleke manje ibhola liza naye lapha i-hip hop lokhu izame njalo ke ngoba izinto zayo zingayilungeli kahle alibhola ke lifake 18 alivimbe lapha na ukwazi insele ake manje uyeza ukwazi insizwa yezinkondlo lena lishaye ke sakulahla lapha ukwazi liphumele ngaphandle lizobuya ke seli throw in lizophoswa lapha i-team yayi hip hop athi ke unompempe maneni kancane kwenziwa ke oshintsho uzongena ngaphela ke uNatasha uzongena ke uNatasha K intokazi ngampela ke sencane ngicabanga ukuthi neminyaka impela ke e12 njengoba igqoke ujersey number 12 bayamkhipha ke uShonga osedlalile ke nokho ke ngabe ke uphuma negoli eziningi kakhulu ke iwompe ke noma ikhathi la ayithole khona esebhekana no goalkeeper endaweni enhle bamkhipha ke ngampela umfana wamajobe ke usazile kuzongena ke Natasha ke K awangena bakuthande lokho Nkosi yami abantu kubona ke intokazi esencane ayinayo ke ngampela iphakamisa isandla lokho ngampela kuzinkomba zokuthi ke umculo kaMaskandi usazoqhubeka ama ukhona abantu abangaka noma abasemnyakeni kuleli inani lo 12 years esevele selicula ke umculo kaMaskandi kuyinto enhle kakhulu ngampela umculo kaMaskandi ke onekusasa aloke manje ibhola liphosiwe ke manje eliphosa iyona lapha ke i-team ayo ke hip hop asale phansi lapha ke yena ke insizwa lapha uJunior Khanya bayalencenga ke manje abe hip hop benza nabo bencenga badlala i1-2 alivimbe kodwa uGasheni akumanje uNdlovu ashayisa kulahla uNdlovu ufuna lapha uNjogo uyamthola uyedwa uNjogo ataphethe abahlanganise ebevule bavala kodwa ulahleka ibhola kanjogo ake manje kubuya ne hip hop alivimbe ukwazi athathe kodwa inkabi hawu izinto zenkaba ahlangani hayi izinto zenkaba ahlangana namhlanje izokwenza futhi ke ushintsho i-team ye hip hop ayi ngicabanga ukuthi lolu ushintsho olesikhombisa kubadlali bebeqala mhlambe kuseleke abathathu ngogoalkeeper noma kuseleke abane benza ke lapha ke ushintsho ke abe team ke hip hop lapha ibhola kujiva zimnike kodwa manje belithathe ilibhola akumanje eqeda ngena ethi ibuya nabo beyithathela 40 hayi khona engathi ke umoya uphakeme manje kwinkabi akuze kube manje ngampela ke not lapha i-hip hop akanti ke amagoli ke amabili akwethi Maskandi aloke manje ke ibhola lapha kwi-hip hop uJunior Khanya abese lapha inikezela insizwe ngale ayize la isondela i-hip hop khona into engayizama na ayiveze alishaye ngekhanda lapha yena ukwazi insele liyabuya kodwa alivimba lapho komshefile unjini anikeze uGasheni alishayisa kulahla uGasheni liqanqalaza ibhola lakhe lapha uGasheni
leze lifike ku-goalkeeper alipholise kamnandi sekushaya umoya nje phambili alo-ke manje ibhola lelapha-ke manje kumfoka Shandu ayinikezela phana lensizwa eliqukuthes number 8 bese benikezela phana uJunior Khanya ashaya isitayela esincane ambulala uJaivas imnika aphinde amphinde futhi ake lapha uJunior Khanya uJunior Khanya kodwa ujika ndiyawona akumanje uJunior dlala isitayela ashaya nges10 lenze lapha-ke manje lizwa nayo lapha iqembu le-hip hop athi afike uvilane ayichinize loo nto ayikhiphele ngaphandle lizobuyeka manje-ke liphosa lizophoswa ke-hip hop ayeseliphosile-ke manje hip hop eyeza manje iyancenga engcenyeni enkulu yayo laphana kumaskandi nangoBig Zulu athi manje-ke inkabi bayigiga inkabi iyathetha inkabi ngathi-ke umoya-ke uphakeme kuBig Zulu ngomoya-ke ebuyisela sakuvatela laphana kumfoka Mkhwane uthi-ke uvilana hayi ayibe ncane base ngempela-ke bexhawulana noma-ke behagana awukhombisa ukuthi hayi insizwa axabene ke yasho njalo ngempela-ke emva kokuxokisa ezinye insizwa engomeni yona inkabi yathi nje hayi amalani insizwa axabene free kick ke manje lapha i-team ye-hip hop phezulu emoyeni manje goalkeeper aphuma ngafiki lona aliphola ngase beyingozi khona na uzongena hayi khona walivimba Jaivas emnika alishayela ingahambi hayi khona afake ikhanda athiwa ball advantage anguyeza manje uvilane angungelo uvim baningi kodwa balibambezela ahambe uvilane uzodlula nam angungelo uvim uyathola futhi uhleli nabathali ayicela indlela uvilane ayithola uvilane indlela angena 18 nanguvilane anithuba ujokwe angaze ngubona kunje angaze ngubona nje wathi uyashaya umkhwane washuntuza aleke manje ibhoyibuyela i-hip hop ifuna ukujumisa kodwa bakhona lapho odlala emuva bagadile nakumanje uJunior Khanya ayiveza likapha ama-jesi number 12 wawolaphana ki-hip hop wasephuma kodwa 18 aphinde abuyele futhi uyadlula kukwazi amshaye ngomzimba ukwazi akwenze nje kube lula amendleleni yakhe uNjokwe aphinde sikaKhuzani uNjokwe ungenele uKhuzani naye-ke uNjokwe aphinde-ke futhi naye uthola kunje kudalala goalkeeper usewile ashuntuze uNjokwe uKhuzani ugoalkeeper bekhona epalini edinga ukuphika isport njengokushaya ipenalty washaya ugoalkeeper ngebhola okanje-ke hayi ngicabanga ukuthi ngisho ingane encane uNatasha uboligqula ngamadolo lingene leliya kodwa wangenzeka nango futhi uvilane okuyena oqhamuke nomnyakazo uvilane ngathi uyababona ukuthi hayi bakhathele laba bantu angivele ngibaqonde ake manje team ye-hip hop yena-ke manje encenga uBig Zulu elishiya lapha naye lapha uJunior Khanya uzolishana alivalise uJunior Khanya ubheke nodlaba ase eliveza elinika ngale ibhola kasalibe inkosi asebenze inkomshefile eshezi ufimbe kalula lapha uShezi bese ninikeza lapha uRich angimanje umapensela enye insizwa okwazi ukuthi yaphethe efuna uNjokwe ayilifike kudala ibhola kuNjokwe kodwa bemvimbe lapha ke manje yona hip hop yathola nakumanje babakavaltho alishaye kodwa liblock eJaivas imnika libuya na hip hop hayi manje hip hop hayi khona angene manje uBig Zulu uzoliphasa Big Zulu liblock wangakubo akumanje uBig Zulu futhi ibhola likuyena kodwa manje uflathele aliphase libuya lapha i-hip hop ifuna igoli manje hip hop hayi manje hip hop iyayithola ipace nakuJunior Khanya hayibo wasebenza ugoalkeeper uyabathethisa ugoalkeeper bamaskandi ukuthi madoda nafumela abantu bagcakaca phambi kwami izokwenza ushintsho futhi Team Maskandi iyaphuma inkabi yenza-ke ushintsho i-Team Maskandi kanti-ke futhi ngapha-ke yenza-ke ushintsho-ke yona-ke i-team ye-hip hop iphumele ngaphandle-ke inkabi uBig Zulu kanti ngapha kumaskandi-ke sekugqoke umfo kadubazana-ke uluve ke uluve ke basamnika ke iyalelo ke okubona ke lapha ke esithombeni sakho ke
Ayizikatira lezi team iqomi umdubane azidla amanzi olwandle izona ke manje seyifikele seyithelekile ayike sizogadusana ke nezinsizwa lapha ke ze ekholwa amadoda ezewashanga eBhayibheli lapha ezikaduma imcockstet njengamanje ke umdlalo ke umile ikhona kick ke yako lapha hip hop bayishayile ke manje ngesikhulu ke sidumbe ezemfishane ilapha ke manje iza nayo lapha yona ke hip hop hayi manje hip hop ayibese benikeza ngale futhi lethe sathi shayi khona ayizama ukubulala unjini base ngena ngaphakathi yalithola ayiphola ngaselibe ingozi na ngathi hip hop endaweni engozi engayithola ithuba hayibo ho ayikhona kuba okusina kubajeqeza khona okusina kubajeqeza ke manje abayo iTeam Maskandi ngoba manje ilokhu ifika njalo hip hop ethi kokoko madoda sifuna noma lokubika futhi uma singalithola khona sizokwenza kini hayi manje hip hop ibuya ayibuyana la manje abe hip hop kodwa khona uReji bambulala ngomzimba uReji lapha ke manje ibhola kuyena lapha uJunior Khanye ihip hop yeza iyahlasela ihip hop ikhona manje ke into esithi ke ayiphola phezulu emoyeni manje ukwazi alishaye kwasa kuxosha lifike lapha kunjini bese lilahleka liza lapha ne hip hop lingapha ke manje ayisebaningi kakhulu abadlali abangenile ku hip hop okwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi sibabone wathi kunompempe ke waphela umdlalo uphela nje umdlalo 2 uMaskandi not hip hop wawina uMaskandi through to final okwesibili abavikeli balesi sicoco ama defending champions uMaskandi awusudlulele kwamanqamu wabuya kunto encane ke ejawule ukuthi ezakhe zikwazile ukuyibambishisa emva kokuthi ngempela ke ebukeka sewuqinisa umkhumbi yasho ingoma eBK yasho ingoma kaMaskandi phumelela Maskandi aphumelela amabhinqa asalindeke ozonqoba ke emidlalweni ke ngempela we hip hop weqhomu negospel kulo ozolandela ukuze baqinisekise ngempela ukuthi ke siyayivikela indebe ekhaya amagoli ke amabili ke elilodwa ke lishawe kuyena uReji Ndlovu elinye ke lezwa ke neThishela elicula kuMaskandi uyena ke ulungelo Vilane phumelela kanjalo ngempela ke insizwa kaMaskandi ke amagoli amabili eqandeni ke seziqhumba phansi iqembu le hip hop okwesibili kulandelana futhi ke kunezindaba ke ezithi ke bekuphejiwe uKhuzani no Big Zulu sibonile inkundleni zokuxhumana izolo asho ingoma ePK awa kuMaskandi ngempela ke uyabonga kubonga abalandeli base beshaya celebration ke eya Cristiano Ronaldo bathi ke su hayi bakhomba ngempela ukujabula ngapha kuMaskandi khona ke insizwa ke uThathu Gode kumfaka Ngobe ke emthanda kakhulu ke uCristiano Ronaldo uyahamba ngempela uMaskandi uyaviliyela uzobonga ubonga ngempela ke isupport kubalandeli bawo hayi bayabonga ngempela ke sezikhona zonke insizwa ke bakhona kaSimomoze ngempela baneqembu hayi bayobungaza ke iwini athi ke siyabonga isupport bafethu akupheleli la uyeza ke omunye umdlalo asho umgqozi awuza amabhengu awuza amabhengu ayikube umdlalo ngempela ke omuhle kakhulu ke ubuneyiwombe ngempela ke ama-team ekhombisa ngempela kuba namaqhubu omabili ekhombisa ngempela ukwalwela ngempela ngamabheji ke awo ke ngempela ke umdlalo ugcile kuphela ngamagoli ke amabili ke eqandeni ke iguqile ke i-team ye-hip hop uwinile kuMaskandi uyodlala ke ifinali ayisilinde ngempela ke umdlalo ke olandelayo.